Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akubikwa ukuthi namanje usashaqekile umndeni wakwaNzuza emva kokutholakala kwesidumbu sikaMandla Nkosi Nzuza obeneminyaka engama-61 edukuduku ehlathini Sigecwe ikhanda kanye nasebusweni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zeZwida Media. Igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Akubikwa ukuthi namanje usashaqekile umndeni ofuna izipendulo wakwaNzuza emva kokutholakala kwesidumbu ehlathini edukuduku sikaMandla Nkosi Nzuza obeneminyaka engama-60 nanye Sigecwe ngocelembe ekhanda nasebusweni. Esenzo eshiya umphakathi ukhathazekile njengoba singaziyo ukuthi senziwe ubani. Kubeka ukuthi eshiya umphakathi ubambe ongezansi futhi ukhathazekile njengoba kubeka ukuthi siqhubeka njalo ihlava sokubulawa abantu abadala ngehluku kuleya ndawo. Abantu eziguleni zokuxhumana babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesigameko esithe sabashiya bebambe ongezansi. uPhumlani Mdluli uthe emhlabeni sesibonga sivuka siphila liphinde lishone siphila sengathi umoya kamufu ngalala ngokukhulu ukuthula. Umndeni wakhe ududuzeka uNkulunkulu aze abe nabo. uNhlanhla Mdletshe uthe emhlabeni kunzima kulula nje ukukhipha umphefumulo wabantu sikhala ngeGBV namanje isigwebo sentambo sithi asibuya yikho phela into enje. uZinhle Khumalo uthe Nkosi kwaze kwanzima bafethu abantu baphawule ngeindlela ezahlukahlukene. Nami ngizofisa ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje intathela YouTube sengayidede indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.